wathini lapho? Makuhambe umyeni wenkosikazi ekhaya nizelwe nizinsizwa mhlawumbe nofoni bathathu nibabili. Uma sekuhamba omunye umfowenu lo makoti mesesala kuyisiko lesintu isiko impilo lelo ukuthi ayame ngomfowabo wendoda kuze kuthi lezi ingane ozoyizala kube izingane ezisemndenini kungabizi ingane ngezona ezomndeni ngoba ingane ngesiyona yomndeni akuzwakali kahle emndenini umakoti meseqhamuka esezela ingane ngesiyonela ekhaya ayithandeki futhi ingane ngesiyonela ekhaya ngaphandle kwaba la ekhaya angekho umuntu ngaphandle kwaba la ekhaya bethe abafuni usengayibonela umakoti ayogana engxenye kodwa umakoti ngosiko lesintu mesho nomyeni uthatha indoda ekhaya la ekhaya la ekhaya usiko lwesintu lolo ngisho endulo olwalisebenza ngisho kokhokho bethu hayi ukuthi kusuke ukuthanda kwabo ukuthi bese bethu wena hayi kusuke ukuthi akeke ukuthanda usiko isizulu isintu leso ukuthi unkosikazi ekhaya uyangena ukuze azale ingane ethandwayo la ekhaya nami ngiyithanda ingane yomfowethu ngoba ngeke kulunga ukuthi umakoti ekhaya ebese uthatha indoda ngaphandle leyo ngane leyo ayisehlukene ukuthi iveza ndlebe ayithandeke phakathi komndeni lo ngane akusiyona la ekhaya nangungese esenqabaka umakoti esethi usenqaba khona mhlawumbe esingakubona kwenzeka kulo muntu lo namakhona ohamba amaphambana uma umakoti enqaba ukuthathwa la ekhaya ngosiko impilo lwesintu uyibangela amabhadi impilo yakhe incane noma ngayibona ephila emhlabeni kodwa ngale kwethuna uyohlala emndenini athatha amacala mhlawumbe ungamemukeli for life yakhe yonke nje sefile ngoba wephula umthetho womndeni kuke kwaba lapha nezinkulumo eziningi la khona kuphisana khona kakhulu baba sike sabiza ubhuti uMasuku ebese nayo ohlelweni bazokhumbula ababukeli wathi ubhuti uMasuku okuma la yakhe waziwayo la endaweni wathi umuntu wesifazana mayeselotsholiwe akunkinga noma lo muntu lo engashelwa ngoba usengacela ngenyoko amagama khala ubaba mhlawumbe engathini lo lwazi lelo umuntu uma ngabe seyingothi somuntu noma eselotsholiwe lo muntu lo uyinseso esangamhupha ngoba nakhe noma kumiseka kanjani lapho umuntu emeselotsholiwe kwangema noma elotsholwe kwamkhisi noma elotsholwe kwaNdlovu walotsholwa kwaphuma inkomo washona umyeni wakhe lo muntu usesafana ukuthi agane kulo mndeni lo uma bekhona bomndeni abangamthatha agane bona kufanele kwenzeke lokho ngoba sekumfazi wala ekhaya umuntu mayeselotsholwe wafaka isikhafu wakhehla wenza zonke izinto alisekho ilunga lokuthi umeshela soshela umfazi womuntu hey madoda laba abathi engashelwa iphutha lelo sekuyingodosi yomuntu ngokuphelele useyikhipha ayishaya zonke inkomo wamkhehla bamenze bamcecisa abakubo sekuyingodo sekumfazi womuntu lo ngamanye amagama ngoba ngisho indoda yakhe ngashona kufuneka gane ngoba selotsholiwe ngoba ulotsholwe into ekhuluma zinkomo madoda ngoba ngiyakhumbula kuningi impela ukukhuluma bethu abanye uqinisile ngempela ushaye khona mengabe ethi usobe sangashona ngoba bathi kukhuluma inyongo manje yini ekhulumayo inkomo noma inyongo into ekhuluma impepha mayinkomo ephuma la ekhaya idonsa amashoba afakwe endlini emsamo inkomo ebese kutshela idlozi namhlanje yaphuma inkomo edlani masibani into ekhuluma zinkomo inyongo eyokuvala amashoba inkomo zilapha nje ala ekhaya inyongo eyokuvala ngoba sikhohle inyongo amagama ngasho ukuthi iyona ring ngoba thina abantu besintu iringi thina sifaka umsebenzi wabasentshonalanga lo abakama ngeminwe iringi thina kahle kahle asibona abantu beringi ngoba singabantu abamnyama asidalelwa ngiringi thina iringi yasentshonalanga kodwa sesayithatha ngokuthengwa abezizwe saze sifake iringi akusiyona yomuntu umuntu uyaqolisa umfazi athelwe ngenyongo makuphuma inkomo shisa impepho udonsa amashoba enkomo maze u10 udonsa amashoba u10 awuboshela emsamo uthiwa seyihambile inkomo zekhaya ilanda umfazi awusenaloko ilungelo lokuthi umqomisa umashela ngoba ingodosi yomuntu lapha esontweni la sikhonza khona kuthi ungayibheki nokuyibheka isona esibi leso umuntu yoseyingodosi